Udedelwe ngebheyili yenkulungwane namakhulu amahlanu umholi we-Operation Dudula uNhlanhla Lux Dlamini. Intatheli yezindaba zeSABC umBalenhle Mthethwa isengaphandle kwenkantolo yemantshi yase Roodepoort. Sixhumana nayo ukuthola ngokwenzeka njengamanje. Mbali sikwamukele ezindabeni zasemini. Sitshele ngokuqhubeka lapho. uDlamini uthathe isikhathi eside ekhuluma nabalandeli bakhe abalokhu bebhikishe njalo bephoqa ukuba akhululwe. Yebo ukhulumile ngempela njengoba emva kwemizuzu ukuthi akhululwe khona lana Roodepoort Magistrates Court ufike wababonga abalandeli bakhe laba owaziyo na ukuthi esibabonile ngempela sonto belokhu bebhikisha ngaphandle kwe police station lapho ebephethwe ebevalelwe khona kulempela sonto. Kodwa ke uphinde futhi kwaba khona abanye futhi abafikayo futhi bethi bazoma naye. Omunye walabo ofikile wazoma nabo nguye uBonkosi Khanyile esikhuluma naye njengamanje sintholayo. Siyabonga kakhulu uBonkosi Khanyile, sicela nje uyiqoye nje kancane usho ukuthi ngubani nokuthi yini iziphi izizathu ezikwenza ukuthi ufike uzokweseka umphathi lona we-Operation Dudula. Sikuzwile futhi ngempela sonto usho ukuthi an injury to uNhlanhla is an injury to all. Awusixoxele nje kabanzi ukuthi ubusho ukuthini ngekathi usho njalo. Okay, into engibeka la ukuthi kubalekile umuntu azoqondisa igwegwe eSouth Africa. Osopolitiki sebesigibele ekhanda kufika kube yibona abathi bafuna imphakathi eactive. Uma imphakathi siba active ibona futhi abalwa against imiphakathi. Into ke sizele la ukuthi uma osopolitiki bethu uNhlanhla Lux bethu umphakathi khona into abangayithandi abayenzayo, kumele bahlale naye phansi bakhulume naye ukuthi asicabangi ukuthi lento oyenzayo ngendlela oyenza ngayo i-right, mhlawumbe ungayilungisa uyenze ngenye indlela. Bayasuka babona bahambe bememeza befuthi ihlathi lapha beshona le nale besho yonke into abayishoyo, betshela inkantolo ukuthi akuboshwe amalungu omphakathi ungapheli u7 days. Iyona ke into esingafuni ke leyo ukuthi yenzeke kulelizwe, nanokuthi sifuna ukucacisa asinandaba nasopolitiki kulelizwe. Akho sopolitiki osikhokhelayo, akho sopolitiki osondlayo, akho sopolitiki esumngani nayo. Into esiyilandelayo iqiniso. Uma iqiniso lingala sihamba neqiniso. Asinandaba ukuthi lithinta ba. Njengoba kwenzekile kwabona omalema sebebhala bethi asambe soshawa, bethi asingezi la masiza la soshawa. Sifikileke la sifika ngafuthi sigalelekile sila. Uma nishani shawelana ukuthi ku-wrong ukusupport uNhlanhla Lux. Angithi umalema wathi ku-wrong lento yenze uNhlanhla Lux uyithathela umthetho ngezandla umdlwembe. Manje wonke umuntu sekumele alandele lo msangano loyo. Sathi thina sizomsupporta ngoba sicabanga ukuthi uma kukhona inkinga naleli yakhehla leli elisolakala ngokudayisa idakamizwa kumele bahlanganiswe kukhulunywe. Kodwa singakhonjwa ngeminwe ekuthiwe ungamsupporti lo muntu, supporta lo engathi uyasondla noma siyingane zakho. Sila sizosupport umphakathi njengoba usupporta nje ngesiphinde sijike. Nizwileke ngomunye welunga wentsha efikile lana ethi uzokweseka uNhlanhla Lux lo sekhululiwe ejele emva ukuthi ahlale impela sonto yonke evalelekile le eJohannesburg Central Hospital, Johannesburg Central Prison. Ngiziphindele selekini kuwe Izindaba. Sibonge kakhulu ke Mbali. Mbukeli imbono ephume kulombiko akusiyo SABC. uMbalenhle Mthethwa ubesibekela eRoodepoort eGoli. Ekhuluma emva kokukhululwa ngebheyili yenkulungwane namakhulu amahlanu umholi we-Operation Dudula uNhlanhla Lux Dlamini ubonge abalandeli bakhe wabatshela ukuthi ngalomkhankaso kuzozuza ngisho namaphoyisa ambophile. Phakathi kwabalandeli bakhe ababekhona kube nephini likaMengameli we-Patriotic Alliance uKhenny Kunene. Number yauri Lux won't spend more than 2 weeks outside to Tunyiwa. I will be the happiest person underground. This is the happiest dead man alive. This is the happiest dead man alive. Because I can swear that in spirit because I will be sitting next to Chris Hani and Steve Biko and saying that they killed me, not the revolution.
another message I must give is to those men in blue and women in blue. I want us to all make sure that we understand at the end of the day, Libona, the problems we have are the problems they have. Now, as they are standing there, even though I'm not being personal because I can't see them who's who, there are some of them who are on drugs as we speak.